Ngithanda nje incwadi yami ya Johani uJesu ukhuluma nabafundi ngokumuka nokubuya kwakhe. Ngithanda nje ivesi lapho ethi khona ngavela kubaba ngeza ezweni namhlanje ngiyalishiya izwe ngibuyela kubaba. Engathi ubaba uAshi usho kithi namhlanje kulamazwi ukuthi ngoba wayevele kuNkulunkulu ezweni usekufezile ayekuzele ezweni namhlanje ubuyela kubaba. Uma iqhubeka ku17 ithi baba lapho ngiphe bona ubagcine egameni lakho ngoba ngabalonda ngisenabo akekho walahlekayo. Engathi buhle bokuphumula akungabikho zawulahleka noma esengekho Ashi wenzile wakho umsebenzi wasifundisa kumele asifundise kona. Ngibhlungu kakhulu baholi bami ngoba kuyisikhashana nje ngimithile ngiqala ukufika kule ndawo engimukele ebandleni athi awuzange ebandleni la kaNkanini angazi ekulethi kuleli bandla kepha uze kuNkulunkulu ngiyakumukela kuloko okuzele kule bandla ngathi uNkulunkulu angakumukelisa kona wanginika isibusiso ephila akubanga ihistory ngithi mangifika la kuthiwe ufounder wenkonzo kwakuBishop Nkanini. Ngiyabonga nje uNkulunkulu ngiphelelo thuba ngahlangana naye emndenini akohlangane kulingehliyo kepha umshomelo wesithathu uthi konke kunesikhathi sako. Yebo kuqebuka inyama enyameni kubhlungu isikhathi sokukhala kumele sikhale kuze kundlule. Yebo ngiyazi ukuthi ke isikhathi sesiqinisa sithi ngoba siyakholwa kumele sizibambe kepha kuqebuka inyama enyameni kuleli insika ngoba ngithi sithintekile nathi sithintekile ngoba somndeni ekukholweni. Bengithi ngisazombona lo baba ngilithole nami lolithandwa linika abantu. Akukangaki umikelo yeAshi akuxhawula athi ngiyakumukela kuleli bandla ibandla likaNkulunkulu akulone lami. Abakhona kabaholi ifundiso zamkhulu engathi singahamba kulo niqhubele inkonzo yokuthandana. Amen. Engathi uJehova ngasigcina kuhlale kubanjiswana kuthwaliswane ngoba uyathwalana ngezikhathi zonke. Engathi nangaso lesikhathi uNkulunkulu angasithwala. Engathi bandla angasithwala uNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi manje sisazohlabela kube mnandi kepha ensukwini ezizayo azovuka ama-minute ukuthiwa khona akasekho phakathi kwethu. Kuzothi makuhlangenwe kanje engabe uyabongela umkhulu enihlabela le ngoma ngimuzwe ebongela umbona ukuthi uyayithanda lento. Haleluya hale oh haleluya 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 uya magabongwe magabongwe hagabongwe ma hagabongwe bongwe. Angibonga ufa ngibonga uNkulunkulu isikhathi asibolekele uAshi naye. Ngiyakhumbula bokuhlela inkonzo kaOctober kepha ngoba ngithi konke kunesikhathi sako uNkulunkulu wasihlelele yakhe inkonzo engakafiki uOctober. Engathi ke bazalwane singalala ngokunxeba ngoba inxeba lizothunika loNkulunkulu asibophe ngomoya wakhe. uTimotheo uthi ngikulwile ukulwa okuhle ngigcinile ukukholwa kwami. Namhlanje ngiyamuka babusisiwe abafela enkosini ngoba imisebenzi yabo yabalandela. Engathi singahlala ekukholweni konke konke asifundise kona. Engathi sithathe okuhle mangabe mhlambe khona wena okwaziyo singakwazi thina kepha thatha lokho kuhle okuzokusebenzela. Makabonge uNkulunkulu. Haleluya.